Isona lesitolo esitapa kusona lesi. Nqo. Hey baba. Uyakhumbula senzani emafrijini la? Hayi ngeke. Usadala kakhulu. Hayi mfethu kanti sithini uBlue mfethu lo dayisayo la? Eh yabo nje mfethu la kusebenza umuntu ongathandi nje kusebenza ungasho uthi Madoda nganisiza nifunani la uba uthenge nani la? Oh Razo, besizothenga thina la safica kungekho muntu. Oh manje lokho kuchaza ukuthi vele aningenele wozani la. Sho madoda nisho nithenga. Before sibuze lokho ubumayi wena vele ngoba phela kumele ngabe ula esitolo uyasidayisela. Hayi bengiphuma ukuyothenga la madoda la esitolo ngenzansi ningixolele bafethu. Imali. Uphuma ukuyothenga kwesinye isitolo. Sikhona nje la. Hayi bo yazi bese ngikhohliwe majita ukuthi sikhona isitolo la. Sukhohliwe. Oh majita nisho nizothengani vele? Oh thina kaze sizothenga amazambane. Hey majita yazi inkinga ukuthi amazambane angikwazi sahlala. Oh Razo amazambane ahlala yabo ngale kwe fridge eceleni nje kwe fridge ngala. Wena mjida wazi kanjani vele ukuthi amazambane amahlala phi? Oh Razo cela usithathele amazambane ngoba manje sesiyaphuthuma. Okay uthi ngiwabamba nje. Hey ndoda cishe siqhathe wena. Ona iqhamuka. Ndoda nanka amazambane. Razo la mazambane lawa akuwona lawa esawafica lalanga leli. Wena ndoda sithini kahle kahle ngawo? Wazi ngani ukuthi akuwona lawa mazambane? Kanti wena yena wawutapa ngalela langa. Hayi ngeke mina Razo ngafika sekuqedile ukutatsha. Oh hayi manje Razo sesiyahamba manje. Shosho shosho. Ambano shele. Ambano shele. Ngiyamazi loyana mfethu yazi. Oh besisathi sizoshela manje kwasho ukuthi ngiyakwazi.